bonke. Amen. Singabahamba yothina kulomhlaba siyekhaya ezulwini singabahamba yothina kulomhlaba siyekhaya ekhaya ezulwini sibelela ngelinye ilanga sasijabule sihlala nomuntu wasezulwini esenzela yonke into enye eniyaziyo enye eningayazi singasweli lutho. Ngisho umshado wami wawuhlelwa nguye. Yonke into noma silambile esenzele yonke into sabona ukuthi siyathandwa ezulwini. Kodwa ngelinye ilanga sengithi ngiya emsebenzini ngangifake isuku ngimanje e-Regional Court la eKempton. Musekuseni bumsombuluko zizini uJanuwari ngo-2010 ngangade mhla ka-3 ngisebuhleni sihlangene singabagcotshwa silungiselela indaba yokuthi siye endaweni yaseKempton. Sesibona lo muntu wasezweni wayesegubhe phambili wathi ngithunywa kuwe, ngithunywa ngishembe ubaba ilanga uthi makhele indlu kaJehova, makhele indlu kaJehova. Indlu kaJehova ke libandla. Kuleli bandla uyofundisa abantu bonke ukuthi uJehova ukhonzwa kanjani. Ekwenzeni lokho uyothatha ihlabelelo zamaNazaretha, ihlabelelo ezaqanjwa babamkhulu. Yonke indaba kaJehova uyithola lapho. Uqhubeke uye eBhayibhelini. Ayikho into esihlabelelo zamaNazaretha
oyoyithola ephambene nalokhu okukhulunywa uNkulunkulu eBhayibhelini. Ngase ngibuza umbuzo wodwa ngathi njengoba ngizwa ukhuluma kusho ukuthi angisungule ibandla, ngizokwenza kanjani lokho ngingasiyeni umuntu wabashembe lesibongo. Lo muntu wasezulwini wayesengiphendula ngolaka wathi ubaba ilanga akashongo ukuthi ngiba umholi webandla labashembe, kodwa uthena makhele ibandla Likajehova. Lokhu kukhuluma akuzange kwangena kahle, ngahlubuka nomkhokheli sadideka, sakuziba, sacabanga ukuthi kuzodlula. Uthe mase kufanele kuba ngenhlangakazi wathi ungayihlangakazi. Ngathi mina awunanga lo muntu usethanda ihlangakazi kanjani, ngaze mina ngayihlangakazi. Ngahamba ngenhlangakazi ngenkani, ngathi ngiyabeta entabeni yasenhlangakazi ngephuka, ngaphuka kakhulu. Ngabuya ngaba senkantolo ngihamba ngenduku, kodwa ngenze ngenkani. Kuthiwa anginayihlangakazi, angazi ukuthi wayesho ngani, kodwa wathi nje sakuziba lokho, senza sengathi into engakazi yenzeka ukuthi kuthiwa ngasiphume. Ngo-August ngahlaselwa abafundisi baseMhlabeni, sebebonke babe u-18, kuhlanganisa nabavangeli nabashumayeli bezongikhipha. Kodwa ibandla elalingalikhulu kakhulu lathi ngeke uze kwenzeke lokho, behluleka. Kwathi kuyophela u-August yafika ingilosi, yafika iphatheke kabi, yathi ubaba ilanga ukuthukuthelele wena, uthi uyakuthuma wena uyamphikisa. Wathi phuma ebuhleni umakhele ibandla likaJehova, kodwa wena uyakwenqaba lokho. Uthi-ke ubaba ilanga ngikutshela ukuthi ungacabanga ukuthi njengoba abafundisi behluleke ukukhipha noma kusemhlanganweni bazohluleka ukukhipha, sebeplane kahle yonke into abazoyikhuluma ukuze ukhishwe. Futhi uma usukhishwa akho umuntu oyokwelekelela, nabathanda ukwelekelela kodwa ngeke beze bekwazi ukwelekelela. Uthi-ke ingilosi, uthi ubaba ngikutshela ukuthi uma abafundisi beke bakukhiphe ebuhleni uyosuka kuwe, ngoba usuke usungcolile. Yena ngeke asebenze ngomuntu oxoshiwe esontweni. Ngakho-ke khetha usemanje ukuthi uyaphuma ebuhleni usebenzele uNkulunkulu noma uhlala ebuhleni ugcine uxoshiwe. Kodwa kufanele ukwazi ukuthi uma kuke kwenzeka lokho uyophuma uphuza utshwala, noma uyophuma uthathe intambo uyihenge, ngoba lokhu wazalwa awukaze ungasonti. Ngakho-ke khetha manje ukuthi ukhetha ukuthi uphume ebuhleni usebenzele uNkulunkulu noma uhlale ebuhleni uxoshwe uhambe uyophuza utshwala noma uyiheke. Ngathi ngikhetha ukuthi ngiphume manje
ziyosebenzela kwaku-August yathi ngizosima ukwenza lokho-ke kwenze masinya ngoba ngo-September bazoxosha noma ngo-October bazoxosha. Mangingena nje noma yimuphi umhlangano oyongena oyoba khona kuwo bazofike bexosha. Ngakho-ke sheshisa ngenhlanhla-ke ngangumuntu owayemanje yazi yonke into ngine-constitutional law, ayikho into eyangihlula ngokwenza konke. Ngaphuma ebuhleni ngasebenza uNkulunkulu. Ngithema sengiphumela ebuhleni kwaba khona umfana osebuhleni owangibuza umbuzo wathi njengoba kwakuJet Majola nomfana lo wayehlakaniphile angazi noma usekhona kodwa engangithandi kodwa ehlakaniphile wathi njengoba ushele wathi leli bandla nelikajehova leli bandla likamenzi wezulu nomhlaba njengoba sebuya manje ethi makhele ibandla iliphi leli bandla manje usozomakhela lona kanti leli owathi hamba emhlabeni elishiya kanti kwakuyiliphi wabuza lokho uFacebook ngamphendula ngathi angazi kodwa mina ngenza lokho okuthiwe angikwenze kodwa ukube kwakumanje ngangazi ukumphendula kanjalo ngangizothi uqinisile ubaba mkhulu nobaba ilanga bathi ibandla lamaNazaretha ibandla likamenzi wezulu nomhlaba kodwa njengamanje na akuselona ibandla likamenzi wezulu nomhlaba sekuyibandla labantu sekuyibandla lomuntu ukuthi ibhodlela libhala ukuthi iCoca-Cola kodwa uma phakathi sekunamanzi ngoba namanzi noma uyayibiza ukuthi iCoca-Cola kodwa iqiniso ukuthi iCoca-Cola ayisekho phakathi sekungamanzi namanje na-ke noma ubaba omkhulu nobaba ilanga babhala uphansi ukuthi leli bandla nelikamenzi wezulu nomhlaba kodwa ubaba ilanga wathi angakhele ibandla likaJehova ngoba ibandla likaJehova lingasekho wathi angakhele ibandla likaJehova ngoba ibandla likaJehova lingasekho njengoba ekukhulumele nomkhokheli ekseni njengoba ngimphambi kwenu ngisithunywa sikaNkulunkulu ngithunywe ukuthi ngibuyisele abantu kuJehova angisona nje isithunywa nje sokuthi gijima uyotshela abantu ukuthi ababuyise bebuyele kuJehova futhi ngiwuthisha wasezulwini ngithunywe ukuba ngizofundisa abantu abafuna ukuya ezulwini ukuthi ukuze ungene ezulwini kufanele ukuthi wenzeni nani ngakho-ke noma uyathanda noma awuthandi noma uyakholwa noma awukholwa kodwa ngisithunywa sasezulwini futhi ngiwuthisha wasezulwini ukuba isithunywa sasezulwini akusiyona into eyafika kimi spiritual ngomoya cha ukuba uthisha wasezulwini akusiyona into eyenzeka spiritual cha
into eyenzeke physically. Ingilosi ayizange yafika spiritually yakhuluma ngathi. Ingilosi ifike physically yaguqa phambi kwethu yathi ngiyathunywa ngenqaba ngaphoqwa indirectly. Kwathiwa yenza lokhu, uma ungenzi lokhu kuzokwenzeka lokhu. Hayi ngilele ngibhekile. Manje ke engiqonda ukusho ukuthi njengothisha wasezulwini, njengesithunywa sasezulwini, it is my task ukuthi nginifundise ukuthi impilo yasezulwini ihamba kanjani. It's my task. Not only me, nomkhokheli, it is her task. Yikho ngeke nganitshela ngathi yathi ingilosi awukwazi ukuvela uhlale nje. Uzoshumayela, uyagula awuguli uzoshumayela. Ngathi ashumayele sobabili. And uma kukhona umuntu osandabaza ukuthi ukhona ingilosi lapha uyagula la ekhaya. Uyagula ekhaya. Uyambona umkhokheli lo? Akakaze aye esikoleni, akaze efunde, akamazi nje uthisha phambi kwakhe. Not even one. Akamazi uthisha phambi kwakhe. Angikhuluma first year ngitshela ukuthi uthisha akamazi. Mina, I'm a graduate. Mina, I'm a postgraduate student. Ngibe manje ngabase-regional court. Kodwa umngami akakaze emfundeni first year. Kodwa ngolwazi lwasezulwini ngincela kuye. Ngincela kuye. Wawamuzwa umuntu ongakaze eye esikoleni efunda lencwadi yamahubo. Ngicabanga ukuthi leyo mfundo suke inikezwa ngani. Zonke lezi incwadi zeBhayibheli umuntu ongakaze eye esikoleni uzazi kanjani? Uzazi kanjani? Yikho ngithi uma ngabe uthi ayikho ingilosi la ekhaya, uhlala la ekhaya, usho ukuthi khona into engalungile ekhanda lakho. Ngoba umuntu ongakaze eye esikoleni umuntu wesifazane engayazi kanjani yonke lento okade ikhuluma ekseni uma ngabe engathishwa ingilosi. Uma ngabe lo osifundisa ungayingilosi engazazi kanjani zonke lezi zinto okade ikhuluma umkhokheli ekseni. Njengoba ngisho ngithi ingilosi iBhayibheli lihlala la esandleni sayo. Noma yini okhuluma ngayo iyazi iverse, iyazi chapter, iyazi yonke into kodwa ibuka la esandleni. Manje na why ngibe confident ngalento mhlawumbe abantu abangasebesaba ukuyisho ukuthi ngisithunywa sasezulwini. Ngithi ngisithunywa sasezulwini ngoba angizange ngaphupha ngithunywa. Akuzange kwafika isithunywa emoyeni sangithuma. Kufike ingilosi yafike yahlala phambi kwethu yangithuma. Yangagcina ngokungithuma yavula iklasi. Yasifundisa.
Even before sizekini, we are always taught. And lo muntu ongakaze esikoleni uyena ofundiswa kakhulu. Mina inglosi kwesikhathi ayinendaba ngoba iyazi ukuthi izinto eziningi ngakwazi ukusebenzisa ulwazi lwami lwesikole. Kodwa umkhokheli akanalo ulwazi lwesikole, kodwa unolwazi olungaphezulu kwethu sonke. Kusukela kubaba mkhulu kuze kube namhlanje akakaze bekhona umuntu wesifazane ofana nomkhokheli. Akaze bekhona. Uma kungaba khona ongathi wakwaba khona ngisho ngabe kusebuhleni ngisho kusephakameni ngisho kuba kuphi akake vele ukuthi imuphi umuntu wesifazane owakwafana nomkhokheli. Ngithi umkhokheli unkosikazi wami ungiganile bese ngiyathulela. Ngoba behind that is too much beyond your understanding. What type of a person umkhokheli is? Umkhokheli unkosikazi wami in your eyes, but ezwini akasiyo unkosikazi wami. Ungenye into. Akakho umuntu wesifazane owake waya kwelinye izwe wafika elingakhulumisa ulimi lwakhe wafika wavula ibandla njengoba kwakwenza umkhokheli. Akakho umuntu noma imuphi wesifazane nothaba besilisa abangabhekana nomkhokheli ngendaba kaNkulunkulu. Why? Because uphethwe ubususwe umuntu ezulwini. Kwathiwa akazostrainer. Ngoba you can't teach without you having been taught. Can't. Nothisha abaningi lapha abanye abasema-university abanye baphi bayazi ukuthi ngeke ufundise wena ungazange waya e-college kwi-training school. Angeke. Nasezulwini uma ngabe uzofundisa abantu ngendaba sezulwini kufanele ukuthi wena kusuke umuntu osezulwini ezokufundisa. Bese ke uyayazi ukuthi lento engiyikhulumayo ihamba kanje kanje kanje. Ngiyafisa ukuthi namhlanje ngikubeke ngokusobala ukuthi noma ngabe usebuhleni noma ngabe usephakameni noma ngabe useginyezinye noma ngabe ethembezinhle noma ngabe ungumKristu noma ngabe uyiRoma noma ngabe uyiLuthela noma ngabe uyiWeseli, kodwa uma ngabe ufuna ukuba uye lapho esizoya khona uma sifa uyodlula kule mfundiso yami kulesi sikhathi samanje. Njengamanje uNkulunkulu ukhethe thina ukuthi sifundise abantu ukuthi laphana esifuna ukuya khona kuhanjwa kanjani uma kuyiwa khona. Angikhathali ukuthi ukuliphi ibandla, kodwa njengamanje uma ufuna ukuya emzini oyingcwele lo baba mkhulu wayekhuluma ngayo, uma ufuna ukuya emzini oyingcwele lo uYeshua okhuluma ngawo, uma ufuna ukuya kuleli izulu lalo nkulunkulu uMose nabaprofeti bakwa-Israyeli ababekhuluma ngalo abaze babulalelwa yona, ngeke uze ukwazi ukuya khona uma ucabanga ukuthi you will ignore what I am telling you now. Ngeke, ngoba ngithunyiwe. Umanje kuke kwenzeka iphutha wayizwa lemfundiso yami, whether uyizwe esitimeleni noma uyizwe ku-Facebook noma uyizwe encwadini noma uyizwe kuphi, kodwa yinye into engikutshela yona ngithi uma uke wayithola lemfundiso wase uyignore,
you like it or not, mhla uhamba emhlabeni uyongithola ngiphambili. Because I am a teacher. I'm a teacher. Uma umuntu efundisa bese ingane ifeyila, kuthiwa there's something wrong with the teacher. Kodwa uma ngabe ngifundisa ingane zami ziphasa, then imina engizothola ipraise ngokuphasa kwengane. Kodwa futhi ingane engazange zalalela, ayikho enye indlela uma uthisha ewenzile umsebenzi wakhe. Ngakho-ke ngiyafisa ukuthi bonke abantu abafuna ukuya ezulwini likaJehova, and I'm very specific. Uma bonke abantu abafuna ukuya ezulwini likaJehova, emzini oyingcwele, lo ubaba omkhulu ethi umuzi wamaNazaretha, lapha siya khona ukhazimula ngaphezulu kwenyanga nelanga, kodwa umkhokheli wakhona munye uJehova kuphela. Uma kukhona abantu abafuna ukuya kulowo muzi, they are bound to listen to what I am saying, because ngithishiwe ezulwini ukuthi ngizonifundisa lento. Ukuthi ngiyokwehlulelwa kanjani akukhona kwelokho kaNkulunkulu. Kodwa mina ngikhishiwe ukuthi nginifundise indaba kaNkulunkulu. And uma nginifundisa indaba kaNkulunkulu, ngiyazi khona abanye babethi hayi uyagxeka, hayi eNCG kuyagxekwa, hayi eNCG kuyehlulelwa. Mina ngibe umehluleli for over 20 years. Laba abantu abathi kuyehlulelwa abalazi igama ukuthi kuyehlulelwa lisho ukuthini. Igama elithi ukwehlulelwa lisho ukuthi you judge. Ngamanye amazwi uthi wena ngikuthola unecala, o wena ngikuthola unganalo icala, wehlulela ke. But ukutshela umuntu ukuthi lokhana uma ukwenza uzothola icala, ngakho kuyeke, akho kwehluleka lo, ufundisa lo. Akho kwehluleka. Manje ke kulesi sihloko sanamhlanje ngithena likhona ibandla lapha emhlabeni esingathi ibandla likaJehova. Likhona. Kodwa ngaphambi kokuthi ngifike lapho, umkhokheli buko akhuluma ukuthi ithena ingilosi, uma usupholiwe awuwesabi ukufa. Bantwana basezulwini khona i-part ye-life esi-enjoyayo thina. I-part ye-life yokungakwesabi ukufa. I-part yolafi yokuthanda elizayo. Kuke kwaba khona enye inkosana ithi cishe ngaze ngafa, ngithi ngikholiwe kanti angazi lutho ngokholwa. Uthi ngiyasibuka sonke lesikhathi sami engisiwestile ngithi ngikholiwe kanti angikholiwe. Uthi-ke banenhlanhla amaNazaretha azalelwa kulona. Ngase ngithi ngenhlanhla ngenhliziyo akulona iqiniso. Nathi besicabanga ukuthi sikholiwe. Size sazi ukuthi asikholiwe ngenkathi sekufika ingilosi. Sinzalo yamaNazaretha sazi ukuthi asikholiwe. Kodwa into enkulu
efike yangifundisa yona ingelosi ukuthanda izulu. Into enkulu efike yangifundisa yona ingelosi ukwazi ukuthi izulu likhona, nokwazi ukuthi izulu indawo uma ulisebenzele enhle ngaphezulu kwanoma yipi into ela emhlabeni ongase ucabange ubuhle bayo. Lokhu kokuthi ayikho into eyenziwe isandla somuntu engabanhle njengezulu, azikho lokhuza ukuhloba komkhathi ongase kube kuhle ukulinganise nezulu. Leyo nto mhlawumbe ubaba omkhuluma wayekhuluma ngaleso sikhathi ngangofunda nje, kodwa immediately usuhlala nomuntu ovela ezulwini kusangokunye ukuthi kanti izulu into enhle kangaka. Ngoba phela lo muntu ovela ezulwini manje uyambona, umbona ungakayi ezulwini. Lo muntu ovela ezulwini manje uyakuchazela ukuthi lapha engithi siye khona kunje. Uyambona, ayinokuthi umprofeti uvela khona yena. Nawe uyafisa ukuba ufane nalo muntu. Manje kodwa ukuya ezulwini kufana nokuthi ufunda umatric ufune ukuya euniversity. Kufana nokuthi ufunda umatric ufuna ukuba uphasele ukuba ube udokotela, noma ngoyimfundo noma ngoyimedicine. You know one thing ukuthi ukuze uye euniversity kufanele ukuba ube ne sleepless night utadisha, and ufanele utadisha into correct. Kukhona abantwana okuye ukuthi bebhala umatric belwele ukuthi bathole ama distinctions ezesho ekhalela ukuthi uthola ama distinctions awu6, yena befuna ukuthi ebe nama distinctions awu7 noma awu9. Bakhona abantwana manjalo, kodwa lokho kuyakhambelana nokuthi how hard he is or she is in working towards that. Awukwazi nje uvele uthi hayi ngifuna ukuba se-university, hayi ngifuna ukuba udokotela, hayi ngifuna ukuba engineer. Kuba engineer kulukhuni ngapi? Kuba udokotela kuba lukhuni ngapi? Noma udokotela wemfundo noma udokotela wemedicine akusiyona into ongavele ulalo uvuka yona. It's a very hard thing. So the same thing applies in Izulu. Izulu is a beautiful place, just like university is a beautiful place. Uma usuphasile waba kuyona, but awukwazi uvele kalula nje ube se-university. Sonke phela ngabe sabuye e-university ube e-university. Kodwa you have to work hard. So nokuya ezulwini kumkhulu, kodwa possible. And uma usubejwayele kuyathandeka. Kuyathandeka ukuyezulu. Manje kukhona izinto esingazazi kahle, kodwa kufanele ngabe siyazazi ngendaba yezulu. Izulu ikhaya lethu. It is our home. Lapha kade. Manjena
you like it or not, uma uhamba la ngofika isikhathi lapha ozohamba khona. Is either uya ezulwini or uya emlahlweni. Kodwa izulu is your destiny. You like it or not. Izulu bantwana basephameni lihle. Lihle izulu. If you happen to be in heaven, ubakwazi ukuthi unqobile ngoba uye endaweni enhle futhi eyobantu usiyohlala kuyo kuze kube phakade. Lihle izulu futhi uma ngabe ngempela uphila kahle ekhanda kufanele uphokophele ukuya ezulwini. Uma ngabe uphila kahle ekhanda kufanele ubone ukuthi ukuya ezulwini angeke kufanise nalutho. Let me just do lahlekelwe yiyo yonke into as long as ngezulwini. Njengoba washo ubabamkhulu wathi uma ungake uthathwe usiwe ezulwini bese ubuye uza emhlabeni bese kuthiwa ukuze ubuyele ezulwini kofanele ukuthi uthathe umese uyinqume bese ubuyela ezulwini bese ethi ubabamkhulu ungawuthatha umese uyinqumele ukuthi ufe ubuyele ezulwini ngendlela ozokuthanda ngayo izulu uma ubalibona. So the same thing uma uke wahlala nomuntu ovela ezulwini ayikho enye into oyicabangayo. Mina njengamanje nakukhona ukuthi engicabangayo ngapha alukho ngisho ngilele noma nginjani ayikho into engicabangayo ngoba ngicabanga ukuthi uma ngihamba la emhlabeni ngokwemukelwa kanjani ezulwini. That's all they said. Because I know ukuthi la emhlabeni ngihlalela ukuthi ngilungise lezi zinto kuthiwa ngiyilungise zokuthi ngibuyise abantu kuJehova. But otherwise ayikho into yala emhlabeni engase ngi-attract ingenzi ukuthi ngi-attract more than ukuya ezulwini. Ayikho. Because ngihlala nomuntu ovela ezulwini. I've got a clear picture yokuthi ezulwini kuphilwa kanjani. I've got a clear picture. Hayi spiritually, no. uNkulunkulu usenzele isimangaliso wavele waletha umuntu ewumuntu njengami wazohlala nathi wazosifundisa indaba sezulwini ukuthi ezulwini kuphilwa kanjani. Umuntu ophila njengathi kodwa futhi ebuye enyamalala ebe umoya. Lento eyenzeka kwa-Israyeli yenzeka kithi manje. Manje ke indaba yasezulwini indaba enkulu okufanele ukuthi umuntu ophilayo ekhanda ekhohlwe yiyo yonke into. And inofanele niyazi ngezulu ukuthi lapha nezulwini thina sizongena ezulwini sihlala sodwa. Hlala sodwa. Sizigidigidi eqhamuka ezizweni ngezweni kodwa labo abasezulwini bahlala bodwa. Nabalahliwe nabo ngokulahlwa kwabo basala bodwa. Manjena I know ukuthi uma ngihamba emhlabeni ngiyohlangana nenjebe. That I know. Ngoba ezulwini akakho umuntu ophuceka. Akakho. So akusiyona into ngase uyihahele ukuba uthi uyoba muhle uma uphuceka nje umbona umuntu ophuceka nje ezulwini. Umbona. Okay. Ezulwini akakho umuntu ophuza utshwala. Yebo uphinde ubone umuntu ophuza utshwala ezulwini. Yokugcina la. Ezulwini ngeke uzombone umuntu obhema ugwayi. Ezulwini ngeke uzombone umuntu osonta ngesonto. Not ezulwini leli likaJehova. Manje ke ngithi
ikhona yini ibandla lasezulwini noma Likajehova la emhlabeni likhona yini? Ubaba mkhulu noma umkhulu wakwaDube wayindoda enenhliziyo kodwa eganwe abafazi abaningi ebahlukumeza abantu abakhosikazi babo. Kwase kuba khona indodana yakhe eyaya eThekwini ithe ibuya yayiseNazaretha wayixosha emva kwalokho wagula wafa. Uma esefile wabuya wangabuya ngephupho, wabuya nje wayikhulumela, wangena nje kumakoti kweza umakoti wavele wawa phansi, uthe sewe phansi wayeseyikhuluma ethi hayi angikhona ukufa, ngingumnumzana wala ekhaya, balizwa nezwi lakhe. Uthi ke umkhulu ezulwini ngifice uShembe, ngafica inkolo yamaNazaretha kuphela, ngafica umkami uManguni ehleli esifubeni sikaShembe. Kwathiwa kunomngcele angikwazi ukuba kufinyelele kuye. uShembe wafika wangibopha wathi bengiphatha kabi amakhosikazi ami. Manje ngiyacela ukuthi niyomcelela intethelelo uShembe bese nonke niphenduka nibe amaNazaretha. Angikhulumi zona inganekwane zakwaShembe, ngikhuluma a historical fact. Wathi ubaba umkhulu uma ngabe ningakwenzi lokho ngizoletha isifo esibi esizoliqeda nonke. Hayi ngephupho bakhuluma umakoti esanda ushada elele phansi ukukhuluma ubukhulu. Wathi ma eyiqeda leyo nto abantu bakwaDube bavele bangayinaka leyo nto. Kodwa phela inyanga ingaki bavele bonke baqhamuka ama-monkeypox. I-monkeypox obana beze nge-monkeypox. Bonke bavele baphathwa ama-monkeypox. Baye kubaba mkhulu eJudiya sebegijima. Bamlanda ubaba mkhulu eJudiya wazofika la kwaDube kwamanzi amnyama. Lapho owafika wathatha khona umama wamenza ingane yakhe. Kodwa izwi engiyanalo ukuthi ubaba umkhulu ezulwini ngifice umprofeti uShembe. Ngafike ngaboshwa uShembe. Umkwami wamfica esesifubeni sikaShembe. Kodwa lo muntu lona ufe lapha exosha indodana yakhe exoshela ukuthi isileNazaretha isilandela lo muntu osethi ufika wambopha. Umkhulu wayefakela ibheshe namakhosikazi about 21 angazi lutho ngokholo. Kodwa wathi mayebuya wakhuluma indaba kaAbraham, wakhuluma indaba kaYeshua eseBhayibhelini, kodwa eseyikhuluma yena practically into eyenzeke ezulwini. Kodwa yena wanikezwa ithuba lokuthi eze emhlabeni ezokhuluma ukuthi akacelelwe intethelelo. Namhlanje hamba uye kwamanzi amnyama, bonke abantu bakhona bangamaNazaretha, abantu bakwaDube akuba bebe amaNazaretha benziwa ukuhlukumezeka kukagogo wami ozala umama uMadube uMamnguni. Inkolo yobuNazaretha lapha nakwamanzi amnyama yangena kanjalo. Yangena kanjalo. Manje ke
I-line through uShembe is the only line eyakuJehova njengamanje. Washo nje lo babila. Wathi ekhuluma ngomunye umuntu wathi wayekade eNazaretha wathi uthena angifuni ukuzwa ukubuyela kweShembe ngoba wanginuka wathi ngabulala umshumayeli wakhe. Uthi ke ubabelana uma umuntu esethi angifuni ungena ezulwini lakho Shembe usesho ukuthi akayisizu esihogweni ngoba njengamanje na uNkulunkulu izikhiye zezulu uyinikeza uShembe. Kusho babelana njengamanje na izikhiye zezulu zinikezwe uShembe. Njengamanje imfundiso yezulu ishiwe kithi nomkhokheli. Amen. Ishiwe kithi, you like it noma uyasizonda noma kunjani, but that is a fact. Ishiwe kithi. Uma urejecta thina angazi ukuthi uyobuye uyithola noma ngabe umKristu noma ngabe useRoma noma ngabe useLuthela noma ubuphi awuntshela ukuthi ungangena nezulwini ungawugcinanga umthetho kaNkulunkulu. Bese utshela ukuthi ufundise ubani indaba yokugcina umthetho kaNkulunkulu ngaphandle kwale nglosi efike kithi. Ntshela ukuthi uzongena kanjani ezulwini uma ugcinanga umthetho kaNkulunkulu. Uzongena kanjani? Ngabungela. Manje ke angiphumule ngisho ngithi likhona ibandla lasezulwini njengamanje. Kodwa ukwazi ukuthi likhona ibandla noma alikho ufanele wazi ukuthi yini uNkulunkulu ayifuna kithi ezokwenza ukuthi uma ungenayo ungangena ezulwini. Yini? uDeuteronomy 10 verse 12 to 13 uNkulunkulu ukhuluma lamazwi. Manje ke Israyeli uJehova uNkulunkulu wakho ufunani kuwe ngaphandle kokuba umesabe uhambe ngezindlela zakhe zonke umthande umkhonze ngayo yonke inhliziyo yakho nangawo wonke umphefumulo wakhe ugcine imiyalo kaJehova nezimiso zakhe engabuyala ngakho ngalolu suku ukuba kube kuhle kuwe na. Israel uJehova ufunani kuwe? Mnazaretha uJehova ufunani kuwe? mKristu uJehova ufunani kuwe? Mluthela uJehova ufunani kuwe? Mweseli uJehova ufunani kuwe? Mroma uJehova ufunani kuwe? uJehova ufunani kuwe? uJehova ufuna ukuba umthande ngenhliziyo yakhe yonke nangomphefumulo wakho. uJehova ufuna ukuthi ugcine imithetho yakhe lo owayishiya kuMose entabeni yaseSinayi. That is what he's saying there. Ilo khona into abantu abangayazi ukuthi uma ungawugcini umthetho kaJehova uyisitha sikaJehova. And ukuthi uma ungawugcini umthetho kaJehova uyisitha sikaJehova, lokho kubhalwe uJehova kumthetho elishumi ukuthi abantu abangawugcini umthetho wakhe bayisitha sakhe. Amen. Exodus 20 verse 5 to 6. Mina Jehova uNkulunkulu wakho nginguNkulunkulu onomhawu, ngihambela ububi bawuyise kubantwana kuso isizukulwane sesithathu nesesine sabangizondayo.
kepha ngibenzela umusa abayizinkulungwane balabo abangithandayo bagcine imiyalo yami. Lento engifunda isemthethweni eshumi yokuthi abantu abangawugcini umthetho kaNkulunkulu abantu abamzondayo uNkulunkulu. Ngamanye amazwi umuntu uma ekuzonda automatically uma evelelwa ukuhlupheka uyajabula. NoNkulunkulu abantu abamzondayo abantu abangawugcini umthetho wakhe uma bevelelwa into embi uNkulunkulu uyajabula. Many people don't teach that, but it is there. Ukuthi uma ngabe ungawugcini umthetho kaNkulunkulu uma ngabe uvelelwe into embi uNkulunkulu uyajabula. Uyajabula. Angazi ukuthi angiye ukuthi kuphi kodwa kwezaga zokuqala uthi uNkulunkulu kwezaga zokuqala verse 25 to 26 anizinakanga zonke izeluleko zami anikwemukelanga ukusola kwami ngakho ke nami ngiyonihleka usuku ngesikhathi nehlelwa inhlekelele nginikolodele lapho senigcwele uvalo. Ngiyakuzuluzela uthi uma ngabe nginifundisa ukuthi kufanele ngikhonzwe kanjena aniwemukeli kodwa lapho sekuvele inkinga nami ngiyonihleka. Khona abantu ababevelelwe inkinga befuna uNkulunkulu besho yonke into kanti uNkulunkulu uyahlela. Uthi hawu kanti nawe khona isikhathi oke ngifune ngaso. Khona isikhathi nawe oke ungifune ngaso. uNkulunkulu usiza abantu abamthandayo. uNkulunkulu uyise wabantu abamthandayo. Ngithi ke bakhona naba ilokuzwa umbuzo wami ngithi likhona yini ibandla likaJehova emhlabeni? Uma ngithi likhona ibandla likaJehova emhlabeni likhona yini ibandla la emhlabeni eligcina umthetho kaJehova? Likhona yini? Kukhona into amabandla asemhlabeni ofanele ngibayale ngayo. Umuntu mayakha ibandla ufuna ukudunyiswa yena. Wonke abantu abangabafundisi whether abangabaholi noma mayini inhloso yabo ukuthi ebone ukuthi abantu abangilandelayo baningi kangakanani. Njengoba sengina abantu abangaka njena ngigwilike kangakanani nginemoto eyingaki nginani ngihlonishwa kanjani umuntu enjoy ukuthi uyakhulekelwa. That is very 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 wrong. Uma ngabe uenjoy ukukhulekelwa uma uenjoy unebandla nenhloso ukuthi libe likhulu lidumise wena awuyazi indaba kaNkulunkulu. Ngoba uNkulunkulu unomhawu. uNkulunkulu akafuni ukuthi wakhe ibandla ngenhloso yokudunyiswa wena. uNkulunkulu ufuna ukuba wakhe ibandla ngenhloso ukuthi abantu bazi ngoNkulunkulu ukuze bekwazi ukungena ezulwini. That is the aim. Uma ngahamba emhlabeni leli ivangeli engishumayelayo sekunendlela ukuthi ligcwale umhlaba wonke. Abantu bazi uNkulunkulu ngami. Ngofike ngihlale ngekasekudla ngesakunene ezulwini. Kodwa ngiyohlala ngesakunene ezulwini uma ngabe ngithe ngila emhlabeni ngafundisa abantu ukuthi
abadumise uNkulunkulu ngabafundisa abantu ukuthi uNkulunkulu udunyiswa kanjani, bayizwa lento engibafundisa yona, iyabangena lento engibafundisa yona, bayithanda leyo nto engibafundisa yona. Umuntu othunywe uNkulunkulu kufanele ukuthi ebe naleyo nhloso. Kodwa uma ngabe ngishumayelela ukuthi ngelinye ilanga leli bandla libe likhulu, ngihambe ngey'moto ey'bizayo, ngibe nani uqhamuke kuphume iy'thuthuthu kwenziwa yonke into, then sengithatha indawo kaNkulunkulu. Kulungile ngikwenze lokho uma ukuba ngibe yiminister nayo yonke into, kodwa endaweni, kodwa ungasebenzisi uNkulunkulu ukuzidumisa wena. Ungasebenzisi igama likaNkulunkulu ukuzidumisa wena. Njengoba ngisho ngithi, njengoba ngimiphambi kwenu njena ngelinye ilanga ngihambe emhlabeni, kodwa lokhu ngazathi angeke kuphele. Ngakho-ke nilalele into, nilalelisise into engiyikhulumayo. Ngenhlanhla njengamanjena seninama-video, seniney'ncwadi, ninayo yonke into. Ngeke ningabazi ukuthi nganifundisani ngathini. Ngoba mina lento engiyikhulumayo ngiyifundiswe ezulwini, ngidlulisela kini. Ngakho-ke into engiyikhulumayo nilalesise, ngoba akusafani nesikhathi sikababamkhulu. Ubabamkhulu wakhuluma, kodwa zonke iy'nkulumo zakhe azazi. Ngaba nenhlanhla nje engingayazi ukuthi yenzeka kanjani. Ngathi uma nginike kuthiwa ngihole ibandla, ngabona sekuqhamuka iy'ntshumayelo kababamkhulu ey'ningi enganganazo ngisesebuhleni. Ngaxaka ukuthi ziqhamuka kulezi ntshumayelo. Kodwa in my case, noma ngasekho emhlabeni, ngolokhu ngahlabelela, ngalokhu ngashumayela, hayi lokhu nobe nifunde encwadini, nobe ningibona ngishumayela, ngisho ngaphela 100,000 years ngahamba emhlabeni, uma ungabhubhanga umhlaba, nobe ningibona ngishumayela. Manje uNkulunkulu engabhubhisanga umhlaba, yonke into engiyenzayo ngoyenza even for 100,000 years ngobe ngiyikhuluma, uma umhlaba ungabhubhanga. Ngakho-ke there is a possibility, a very strong possibility ukuthi leli bandla lingagcwala umhlaba. There's a strong possibility lingagcwala umhlaba. Ngoba ikhona indlela yokuthi leli bandla ligcwala umhlaba. Ikhona indlela ukuthi through leli bandla umhlaba wonke wazi uJehova. Njengoba through abelungu umhlaba wonke waze ngoJesu. Nibona leyo. Through abelungu bakhuthalela abalungu ukuthi wonke umhlaba wazi ngoJesu. Akakho umuntu ongazi ngoJesu. Ngoba bakwenza lokho. So nathi angeke kube inkinga ukuthi after 100 years masingaze sibe nje nemali eziningi, hayi imali zokuba sitetemule ngezimoto, kodwa imali zokuthi sigcwalise ivangeli likaJehova emhlabeni. It is possible ukuthi ngaphela 2000 years yonke iAfrika, hayi not even 2000 years, ngaphela 200 years iAfrika yonke yazi ngoJehova. Yes, it's very possible. Futhi akho umuntu okuhlasela uma ukhuluma ngoJehova, ngaphandle uma umuntu eNazaretha lalapha kwaShami. Ngibona kuphela amaNazaretha alwa nomuntu okhuluma ngoJehova. Kodwa ngisho amaKristu manje akazi umuntu okhuluma ngoJehova. AmaNazaretha kuphela alwa nomuntu okhuluma ngoJehova. So what I'm saying is, lento engifundisa wona manje anginifundiseni manje, ngiyahamba ngizosebenza yazi ukuthi uNkulunkulu ngibekele iminyaka emingaki. Kodwa njengoba ngiphila nje ngiphilela leli ivangeli, kuba likho leli ivangeli ngabe kudala ngafa njengabafowethu, kodwa ngibekelwe ukuthi ngikhulume le ndaba kaNkulunkulu.
ngayikhuluma ngicela ukuthi uNkulunkulu engenze ngihlale ngiyibone yonke lento iyenzeka. Ngithi-ke manje sengi-useless ngingasavele ngingasenzi lutho ngingasakwazi nokuhamba bese engithatha ngihamba ngiyohlala eyongibeka lapho othanda ukungibeka khona. Kodwa into engiyaziyo ukuthi ngiyendaweni enhle. Ngoba throughout ngimsebenzela uNkulunkulu ngiyendaweni enhle. Ukuthi ukuphi angazi kodwa khona ngiyazi ukuthi ngizulile. Ngiyazi ngizulile. Yiso nje besho ohlaleleni ethi uma usukholiwe uyawenyanya isono. Uma ungakafili wenyanya isono awukaye ezulwini. Fanele ube umuntu owenyanya isono, enyanya noma yiphi into uNkulunkulu ayenyanyayo. Ngoba uthi uhlaleleni umoya wakho ovele wenyanye isono. Onema ubona isono ukuthi ihlaza. Yangenza lento ngisemncane nganginjalo into nje engasile ngingayilali nakuyilalela kodwa bahamba ngakhula ngimise inkantolo ngayijwayela kodwa manje sekuyaqala kuyabuya lokho angisayifundi into engafuna uNkulunkulu ngifuna ngoba ngithunyiwe ufanele ngibe isibonelo kini uma ufuna ukwazi ukuthi umNazaretha into enjani bengikwazi ukuthi uma ufuna ukwazi ukuthi umNazaretha into enjani buka kimi. Uma ufuna ukwazi ukuthi umuntu oma efuna ukuya ezulwini uphila kanjani buka kimi. I'm very proud of that. Ngisho ngaqhamuka ngaphi ngeke uze uthi hayi nimbona nje emiphambi kwabantu unje ngeke ngisho ngithi mina ngaba enkantolo ngihamba yonke indawo anginalo uvala lapho umuntu ngisho ngake ngasebenza naye owayengathi hey umbazo sewumfundisi. Akakho umuntu ongathi hey umbazo sewumfundisi ngoba ngisho ngisasebenza wakuthiwa ngumfundisi. Hayi ukuthi ngumfundisi into engiyiqale ngoba sengihola abantu. Akakho umuntu ongasho ngathi hey madoda umbazo sewumfundisi cha. Ngathi ngizalwa ngangumfundisi. Ngoba ngifuna ukuthi ngibe isibonelo kini sokuthi umuntu opholiwe ubanjani. Look at me, not look at any place. Look at me. Ngithi-ke likhona yini ibandla likaNkulunkulu emhlabeni? Likhona. Ibandla likaNkulunkulu yibandla elilandela umthetho kaNkulunkulu wholehearted and holistically. Yilona lo. Uma uthi uyibandla likaNkulunkulu kodwa ungaligcini isabatha ukhuluma iphutha ngoba ezulwini kugcina isabatha. Umuntu ongaligcini isabatha isitha sikaNkulunkulu. Ngakho awukwazi ukuthi ube isitha sikaNkulunkulu ubuye futhi ube ibandla likaNkulunkulu. Ngoba ukuba ibandla likaNkulunkulu is not akuyona into oyisho ngomlomo, into ofanele ukuthi ubonakala izenzo zakho. Uyangizwa mntana? Fanele ubonakala izenzo zakho. Awukwazi ukuthi uNkulunkulu efike ethi gcina isabatha wena ubese uthi ufundisa abantu ukuthi abangagcini isabatha bese uthi ukhonza uNkulunkulu. Amkhonza uyisitha sakhe. Awukwazi ukuthi uNkulunkulu efike ethi ungawahlabela amadlozi wena bese ufundisa abantu ukuhlabela amadlozi bese uthi uyibandla likaNkulunkulu. Awulona uyisitha sikaNkulunkulu. Awukwazi ukuthi uNkulunkulu efike ethi ungayihlanganisi nezangoma wena bese utholakala izangoma zisesontweni lakho wemukela iminikelo yezangoma
bese uthi uyingxenye yebandla likaNkulunkulu. Awulona. Uyisitha sikaNkulunkulu. Awukwazi ukuthi ungafike uNkulunkulu ethi ungayidli ingulube. Wena bese uba nebandla elidla ingulube. Bese uthi lelo bandla likaNkulunkulu. Awukwazi. No. Uyiba ibandla likaNkulunkulu ngoba wenza uNkulunkulu othi akwenziwe. Awukwenza uNkulunkulu othi angenziwe. Uma uNkulunkulu ethi ungaphuza utshwala, wena ukuphuza utshwala uyibandla likaNkulunkulu kanjani? Uma ethi uNkulunkulu ungagundi, wena ugunda, uyibandla likaNkulunkulu kanjani? Njengoba ngisho nje ngithi definitely ukuthi angazi ngoba khona kwesikhathi ezohlala khona sonke. Kodwa mhlawumbe angazi noma kuyabuzwana la futhi uyakhumbula emhlabeni. Ngibatshela lokhu angazi noma kuyenzeka. But I can tell you one thing, ukuthi lapho siya khona sonke sobe sizintshebe sini yonke lento esiyona. And labo abasibukela phansi babe sebefisa ukuthi bebe njengathi. Ezulwini akubhundwa. Ezulwini ayenzwa yonke lento eyenzwa amantombazana neyenzwa ngabafana. Ungafisi ukuthi uma ufuna ukuya ezulwini ube umuntu westyle. Ngoba ezulwini kafuneki istyle. Wathi uhlaleleni istyle asavela noSathane. Wasavela noSathane. So manje ulokuzwa ungayithandi into eyistyle. Ngisho ibhlukwe nje leli cishe phansi. Oh, tsotso. Yonke into uNkulunkulu ongayithandi ungayenze. Ungayenze. Manje ke into engitshela wena ukuthi njoba ngilapha ngesithunywa sasezulwini. Mani thanda phikani. Mani thanda lengithuke, mani thanda lishe nimshoyo. Kodwa angeke nikujike lokho okwenzeka mhla ka4 kuJanuary 2010. Ngeke uzokwazi ukuthi ngoba akusona isifiso nani is a historical fact. Angeke ukujika ukuthi kuze kube manje na sifundiswa ingelosi. Angeke ukujika ukuthi uma ngithi sifundiswa ingelosi ngisho lezi incwadi esifundayo njengoba nomkhokheli efunda incwadi nje kanjena sifundiswa ingelosi is a fact. Ukuthi umkhokheli akakazanga esikoleni njengoba ehlakanipheka kangaka njena is a fact. Noma uyasenyanya noma usenyanyi noma usibukela phansi noma kunjani, kodwa uma ukwazi ukuthi uma usufile uzoya ezulwini uyothatha lento engitshela yona. Bese thweswe thina inkosi ijoga
Inkosi muselokhe ningizwile. Inkosi funda